Singamashumi amabili nanhlanu kuMbasa kusihlwa ngolwesihlanu la kumzansi wethu channel 163 izindaba zethu kulo mamuhle ngimthandayo angibingelele kwamukela kuphina uphobole khona umhlahlo simo sezwe ngesikhathi kanjalo nakusasa subheke mbolithumi kanjalo kwelihle kakhulu esilakhele obuke nje mbukele ngempela ukuthi sobela imboze ngamafizulu kuphina amakho lapha kwa George kunenkungu ekhasa phasa manje sofika lapha eGqeberha udouble mafanayo futhi makho lapha ku East London imbozile mbukelo manje ufika lapha ku Craigdog kanjalo uAlwan North udouble thekohluka monge lapha ku Alwan North manje sofika lapha ku Priska ku Uppington ku Fredberg mbukelo izobe iphumile inhlavelang sosuqaphela amakho lapha eMosini izobe lithela mbukeli izulu nakumhlahlo simo sezulu okugcwele umakwazi efundaze yabethi manje nosulakho kusasa makhona kusifundaze sihle lapha Eastern Cape obhenje mbukelo impela ukuthi izobe siyaze ngamafizulu kuso sonke isifundaze khona inkungu ekhasa phansi engcele eziningi esifundazweni obhenje makhona lapha eMthatha mbukelo amazakho ushisa eksena kuzobe nguye u11 number kalosuku azobe kuye lapha u25 ikhona inkungu ekhasa phansi kulezo zindawo obhenje mbothi lumanje losulakho kusasa makhona eFree State nakhona ke mbukeli ke sobe nimbozile izulu esifundazweni ibe khona inkungu ekhasa phansi kwezinye izindawo obhenje impela mawukho lapha eSasolburg amazakho ushisa eksena kuye lapha u7 number kalosuku azobe kuye lapha u25 obuthi limonja losulakho kusasa kusifundazwe esithi lapha Western Cape izobe iphumile inhlavela ngengcele ezinye esifundazweni ngaphandle makhona lapha ngempela kuKepa Galasa manje sofika lapha ko George limbozile kunenkungu ekhasa phansi amazakho ushisa ekseni ko George kuye lapha u13 number kalosuku akuye u25 obunje limonja losulakho kusasa makhona lapha Northern Cape izobe iphumile inhlavela ngengcele ezinye esifundazweni ngaphandle nje makhona lapha ko Kimberley limbozile ekseni sivuka ngo11 number kalosuku azobe kuye u24 ko Priska nguye u10 ekseni number kalosuku akuye u26 amazakho ushisa bukelo amamuhle ngomthandayo khona kusasa Northwest lindela izobe iphumile inhlavela makhona lapha ko Tosca bese lambovu zake makhona lapha indawo eziko Klextop amazakho ushisa eksena kuye u9 hamba kalosuku kuye lapha u23 obuye nje uthi manje losulakho kusasa mbukeli makhona la esifundazweni iGauteng izobe limbozile kusosonke isifundazweni mbukeli izulu makhona lapha ko Cartonville amazakho ushisa eksena kuye lapha u8 hamba kalosuku akuye lapha u20 Springs ekseni sivuka ngo8 hamba kalosuku akuye u21 amazinga okushisa ngokuthi ke kusasa makhona lapha eLimpopo mbo izobe lidliva kuphina makhona lapha ko Thohoya Ntoni nakhona lapha ko Mosini nakuPhulukwane bese lamboza ke mbukeli makhona ko Nthabazimbi nakoBilabile ekseni Nthabazimbi sivuka ngo14 hamba kalosuku akuye lapha u25 amazinga okushisa athi ke kusasa makhona eMpumalanga lindela mbo izobe limbozile izulu azikho imvulo elindelekile esifundazweni amazinga okushisa makhona lapha Middelburg anguye u10 ekseni hamba kalosuku akuye u22 emalahleni sivuka ngo8 ekseni hamba kalosuku akuye u21 kanti ke makhona kusifundazwe lapha kwaZulu Natal izobe iphumile inhlamvela ngambukeli kuso sonke nje isifundazwe lihle ngempela izulu esifundazweni mbukelo obhenje nje ukhasele sivuka ngo10 ekseni hamba kalosuku u21 Friday sivuka ngo10 ekseni hamba kalosuku amazinga okushisa kuye u21 mina ngithi ke emakhaya kwasithela umusa.